Abakwa South African Blood Services bathi lisenele igazi elikhona njengamanje njengoba kuyisikhathi samaholide kaKhisimusi. Lesikhungo sithi sinegazi elingasebenza isonto lonke nokuyinto engejwayelekile ngalesikhathi sonyaka. Eminyakeni eyedlule ngalesikhathi lisuke ligqoza igazi kulesikhungo njengoba lisebenza kakhulu. I-South African National Blood Services ithi lokhu kudalwa wukuthi abantu abanikela ngegazi bebephume ngobuningi bezonikela. Unhlanhla Jiyane unikela ngegazi lakhe kane ngonyaka esikhungweni sokunikela ngegazi esemlazi megasisi. Uyingxenye abebali limnyama abangu-30% abanikela imihla ilandelana ngegazi labo. Njengoba lesi kuyisikhathi sezipho nokuphana esiphume kuJiyane isipho ukunikela ngegazi lakhe kungokwama-54 enikela ngegazi lakhe. Mina kubaluleke kakhulu ngoba ukusiza abanye abantu abasuke besenkingeni ngegazi. So kumina kuyathokozisa uma ngabe ngikwazi ukusiza imphefumulo emini. Ngalesikhathi sonyaka kwanda ingozi emgwaqeni kudlange nobugebengu. Isidingo segazi elinikelwe liyanda. uJiyane ufisa ukukhuthaza nabanye abafisa ukunikela. Ngiyacela nalabo abanye abanovalo beze bazodonate. I-SANBS isikulonyaka ingenele umkhankaso omkhulu ukuze bakwazi ukuba nalolu nzinzo. Njengoba kungaphoqi umuntu ukubanikele, lokho kwenza isitoko sibe phansi kakhulu. Yize kunjalo umkhankaso walonyaka uhehe isibalo esithexaxa sabaqalayo ukunikela. Saqasha abantu abaningi, we called it new blood, and kama festive season futhi siba more visible in the mall, siyabonakala nje, and futhi nge festive season sinama what we call it ama blood drives amaningi. Iphathimandla zisi yize kunozinzo abantu bangayiki ukunikela ukuze bangayitholi beshodelwa. Bongani Gema indaba enze SABC eThekwini.